Asisakwazi ukukhuluma nogogo khuluma kokuthethene izinto amavasha abahlosile bathi uzokhuluza ugogo bewe asisakwazi ukukhuluma nogogo Sakhuleka kunina abakhulu hayikhona bogogo nomkhulu igama umfoka mbanje ithisa simbiza ngonduna kanjaba hayikhona yasuke yahlala impungu sihlephlela ulwazi izinto zaqala zakhanya nenkinga zaphela emphela njaba isisa kithi siyakhala sekhona nenyanga zamanga izinto sakithi siyahamba engathi sekhona abafundisi bamanga Wathi ngithi kunina benkashana kaMenzi yaphuza umlaza ngameva yaphula umlilo ngamahlamvu abanye bocima ngamanzi Nina belembe leqamanya amalembe ngokukhalipha useshaka kashaka ngemanzi ngesaba ukuthi ushaka kuyinkosi yasemashobeni Ngiyakhuleka umhlaba wonke nasendaweni zonke nje la kuhamba kufinyele khona lumfanekiso oqoshiwe mawukuthi umusha kule channel ibizo lami ngumlekeleli umfoka mbanjwa ukhathini umshana wakofuze fulele omashiya amahlangatha azoshumayela ngumzukulu kaMdumi igabeni mabanga likaThumbula Tshatatsha uTshatatsha kaPheshe uPheshe kaMaguyane uMaguyane kaVaphi uVaphi kaNokhonjo namuhla ke bafowethu angihambi ngedwa ngihamba nonyama kayishi manzini Nkosi yami akikubingelele mne wethu sibonge baba sekuyisikhathi eside manzini ngithi ngiyalishaya ikhwela umanzini akekho kandunga ziyaduma ngithi ngiyalishaya ikhwela umanzini ngibona ukuthi imadoda kodwa ke ngibambelele ethembeni elilodwa ukuthi naye mhla waqaqeka umanzini uyolihlaba ikhwela mina ngihlezi ke mphela ndaba njengoba sekwenzekile asibabingelele mne wethu ababukeli sibatshele ukuthi makukhulunywa ngomanzini kukhulunywa ngobani umthandazi isangoma inyanga usebenza kanjani uyahlola akahloli uyelapha sibabeke nje esithombeni ngoba impunga yesintu ikhulu usuku nosuku kunombukelo omusha njengamanje oqala ukumbona umkhulu manzini khehla hayi uncwane mkhulu isangoma uyalapha uyahlola futhi nje kakhulu uyalekelela futhi abantu la abasuke bebambeke khona ngokubambisana ke nabantu abangabonwa ngamehlo Nkosi yami uma ubeka uthi uncwane isangoma nginombuzo la ngiyimpunga yesinto ukuthi njengoba uyisangoma uyathwasisa yini akhona yini amathwasa mhlambe akhona esigodleni somanzini kakhulu mkhulu siyathwasisa zikhona izingane eziningi eziphuma esandleni baba ziningi baba ngiyangijabulisa ke mina lokho ngiyimpunga yesinto ngoba nginombuzo engifuna ukubuza manzini Nkosi kuhle ngoba ngizobuza umuntu owugobela umuntu onaba abantwana Nkosi yami angubuza umuntu okungeyena ozokhuluma inzwabethi Nkosi yami la manzini kunomuntu othola ukuthi unomzali omunye unengane eyahamba yaya kothwasa baba mayiya kothwasa lengane yakhe okanye unomzali owahamba waya kothwasa uma efika kodwa Ephehlweni wafika wamiselwa inkamba ngokosiko ekufanele ukuthi lilandele kumuntu oye kothwasa kodwa nayi inkinga la ibe sisuka khona lo muntu akazange aphothule wavele weqa ugobela mhlawumbe uthe sahambe leyosebenza wathi uyabuya lo muntu usepakisha impahla zakhe wahamba Nkosi senza njani manzini ngomuntu oweqile Ephehlweni lo muntu lo ngabe kufanele aqhubeka aphila impilo nje Nkosi yami angahluphi ngalutho noma kusuke kukhona ingqinamba azobhekana nazo empilweni yakhe uma kufanele alungise lo muntu ikuphi la kufanele alungise khona sikhuluma ngomuntu oweqile Ephehlweni Nkosi yami kungabe ukweqa Ephehlweni kuyinto ekufanele ukuthi abantu baqhubeke bayenze noma yinto engafanele ukuthi bayenze manzini angazi noma mhlambe sengibe mude kakhulu kodwa umbuzo wami uthi Nkosi umuntu oweqile Ephehlweni kwenziwa njani ngaye angibonge baba mhlamba ke siqaleni la sizame ukuyihlaziya ngendlela ezothanda ukucaca noma ezocacisa kakhulu uma ngabe usephehlweni usuke ufike nabantu bakini noma nezidalwa zakini njoba usuke udla intwaso usukumelele izidalwa zakini ngesikhathi ufika angenze ngami isibonelo la ekhaya
ufika la ekhaya uzothwasa ngihlanganisa izidalwa zakho nezidalwa zala ekhaya ukuthi isebenzisane ngesikhathi ngikhulisa izidalwa zakho ngoba izidalwa zakho isuke ifuna ukuzokhula noma isuke ifuna ukuzofunda la ekhaya igama elithi ukuthwasa limelele ukufunda uma usathwasa usuke usafunda ake ngizame ukuphinde ngiqhubeke uma ngabe ke ingane isiphuma ihamba la ekhaya yeqa chaza ukuthi njoba yeqa nje ihamba ishiya izidalwa ngemumva ngoba ithathe lento ibuke kanje ifanise noma ibuthe nemali uma ufika la ekhaya ngihlanganisa ndawonye nezidalwa zala ekhaya ukuze izidalwa zakho ikwazi ukukhula zikhuliswa izidalwa zami baba njengoba kade zikukhombile ukuthi sicela ukuthi uhambe uye kokhuliswa Nkosi yami komanzini Nkosi yami kwenzakalani ke manje umuntu kome sethatha isinqumo yena eveleqe mhlambe ke emanzini kuyenzeka omunye uthola ukuthi uzothi ngahlukumezeka baba mhlambe ukugobela wembatha nami baba ngabona ukuthi angeqe ngabe futhi esimene sinjalo lethongo lakhe afike nalo liyaqhubeka nihlali nakuba kukhona izinto ezimbi ebekade zenzeka kuyena lapha mkhulu uma ngabe ufika nezidalwa zakho kuyaye bathi zithutha ngazo izimo ezinjalo uma ufika nezidalwa zakho ngithatha izidalwa zami ngihlanganise baba kungacishe kube umuntu oyedwa kodwa izidalwa zakho ziba ngenzansi kwezidalwa zami okuchaza ukuthi ayikwazi ukugibela ngaphezulu noma ayikwazi ukuqhwakela zibe ngaphezulu ngoba zona zizingane la ekhaya izokhuliswa uma ngabe wena usuweqa ake ngiqale nje kule uma ngabe usuweqa izidalwa zakho izosilela ngemuva uzoba nezinkinga ke ngoba izidalwa zakho izohlala njalo ikhalelela ukuthi akusaphelile noma izinto ayisapheleliseki noma izinto ekumele ngabe uyazenza kawusazenzi ngoba kawusekho ephehlweni 1 uma ngabe kuthiwa ugobela umbathe nengane umkhulu angazi nokuthi ngayiphendula ngithina ngazi nokuthi ngingathina akusona ngisho isihlava ichilo lento ifana nokuthi ungitshela ukuthi ubaba umbathe nomntana yakhe ngoba lengane esukila ingane yakho oyiphiwe idlozi kunzima nanokuthi ngayiphefumula usuke ugobela esone kakhulu lapha into enjalo ke ibiza ukuthi lo mntwana akaphuma phindele kuba ake ngihlehle kancane ngesikhathi umntwana efika la ekhaya akafiki yedwa awufiki uzothwasa ngithathe ngifake enkambeni cha ngifuna abazali noma umuntu ozokumelela ngesikhathi ula ekhaya ozothi wena njoba udla intwaso la ekhaya noma njoba ukhuliswa la ekhaya kukhona umuntu wakokwenu noma wakini engizobe ngisakhuluma futhi naye mina naye sikhuluma eceleni sikhuluma udaba lwakho njoba ula ekhaya okuchaza ukuthi engimchazelayo ngenqubekela phambili yakho njoba wena ula ekhaya uma ngabe kusuba nenkinga ugobele sembatha nomntwana kubiza ukuthi umntwana aphumeke ahambe aye kuloyo muntu owayekade emlethile kulomuzi bese ke lowo muntu efika sekuzohlukaniswa ke ini idalwa ke manje sekufanele zasekhaya ngoba sekuyisihlava lesekuyisimo esibi angeke lokho umuntu esakwazi ukuqhubeka nalomntwana athi uyamkhulisa ngoba usembathe naye usemonile ngiyakuthanda kakhulu lapho manzini uma uyibeka kanjalo ngoba uzothola ukuthi manzini kukhona umuntu othola ukuthi wahlukumezeka Nkosi yami lokhu ngikusho ngoba kusemhlabeni la izinto ziyenzeka hayi ukuthi mhlawumbe into abayenzayo ogobela kodwa kubalekile ukuthi nezinto ezicashile esizibona ukuthi zingenzeka Nkosi yami siziveza ukuthi namanzini mina ngasuke ngenza i-risk management manje laphana abantu abaningi bagcina sebexabana nawe bacabanga ukuthi lento okhuluma ngayo yinto eyenzeka abantu into engase yenzeke ingakho ngisiveza ngalesibonelo ngoba manje lo muntu uzothola ukuthi uhleli mhlambe nonethezekile ngesathu sokuthi wahlukumezeka wavele wahamba yebo kanti uthinta iphuzu elibalekile ukuthi kufanele ukuthi lo muntu bahambe naye manje babuyele emuva ukuze bakwazi ukuthi balungise nangoku umuntu kemanzini othola ukuthi yena ufikelwe nje ukucasuka akukhulume nawe umtshela ukuthi njengoba ufikelwe ukucasuka wagcina seshiye ephehlweni nanoma ngabe isiphi isizathu esibenzile ukuthi ashiye okuthi iziphi inselelo azobhekana nazo lo muntu kubaleke kangakanani ukuthi alungise ake sithi ke emanzini futhi ke nako ukuthi ushile lo muntu usenamahloni okubuyela emuva ngakwazi ukuya komunye umuntu amlungisele nakho ke asizame kulungi asizame uma ngabe uphumile ephehlweni wesikhathi sakho singakashayi futhi weqile ingane iyona
njengomzali nje ingane iyona uma ngabe ingane ibuya ize ekhaya ingane njengomzali uzoyixolela kusho ukuthi umuntu nomuntu othi nginamahloni okubuyela kubaba noma kumama ngoba ngavele ngahamba kufanele abuyele kumama ahambe akufanele abuyele kumama ayokwenza ayocela intethelelo uzobe seyicela ngesilwane ngoba weqa umama kuzobe sekhipha isijeziso ukuthi isiphi isilwane asifunayo ukugeza isigodlo lento ayenza le mntwana ukuthi eqela ekhaya bese eyabuya umntwana abuye adla inkamba indlela ecorrect leyo yokwenza noma indlela eright nansi ke enye uyakwazi yini ukuhamba aye komunye umuntu uma ngabe idlozi lakho lishiye kwenye indawo ufika kumina ke manje wawukade uthwasa kabani njengoba usufika manje komanzini kubiza ukuthi siqale sihambeni noma ngabe ke asiyilapho kodwa kufanele kube khona esokwenza ukuhlambulula idalwa ukubiza idalwa zakho sihlambulule sihlukanise nezidalwa lezo busuyihlanganise nazo sihlambulule ngaphambi kokuthi siqalele siqhubeke nomsebenzi ngoba phela namanzini omunye umuntu uzothi baba ugobela ngempela engangiyekuyena akasafuna ukungamukela ngoba sabantu siphile emhlabeni ingakho ngiyifuna le ndlela enye ukuthi ikhonani indlela engenzeka ngayo okanye angasizakala ngayo umuntu uma ukuthi ugobela akasamemukeli uyabona lo Nkosi yami akasafuni ukuthi manje alethe leyo nhlawulo yebo uthi nje wena suka la ukuthi angakwazi ukuthi mhlawumbe umefika mhlawumbe kumanzini bese umanzini amlekelela njoba ngichaza mkhulu njoba ngizama ukuchaza noma ke ngiphinde ngizame kubiza ukuthi sihambe siyohlukanisa idalo lokho siyakwenza ke sikwenzele kwenziwe emanzini sihlukanise idalwa zakho siyayimemeza idalwa zakho sibize njengoba kusuke kubizwa idlozi sihlukanise zizofika ihamba ngoba phela idalwa zakho zikuwe wena useyidalweni njoba uhambile zikhona zona zikwembethe inkinga azinawo amandla aphelele ngoba zihamba nesisindo lesi la wayishiya khona uma ngabe sekushaya isikhathi zibuyele emuva siyayibiza ke bese siyayihlukanisa idalwa zakho zisale ngakuwe bese kuthi idalwa zasenyangeni zibuyele enyangeni kodwa idalwa zakho khumbula zinamagobongo akomunye umuzi sekubiza ukuthi sihlambulule noma ngabe kuthiwa sihlambulula ibovu noma ngabe sihlambulula umcako sihlambulula amagobongo okade wadla kulomunye umuzi ngaphambi kokuthi siqalele ukwenza umsebenzi wentwaso yala ekhaya baba ayinyama kayishi uma singayiqhubeka ngabe sesiyayona mina wethu khehla la mbukelo mpunga yesintu TV le number lokuzibona zivela la escreen sakho inamba zikamkhulu umanzini ngenzeka mina njenganempunga yesintu ukuthi ukhona umbuzo engazange ngikubuzele wona mbukeli ngoba njengoba nginombuzo omkhulu ngibuzela wena nawe mshayeleke kuzona inombolo lezi ubuze lokho ofuna ukukubuza impunga yesinto engazange zikubuze kodwa namuhla besithi ake sicacise ngomuntu oweqile ephehlweni uma ukuthi uyazazi ukuthi waphuma ephehlweni kungafanele awuphothulanga kubalekile ukuthi ulithole usizo ungakhuluma nogobela wakho uma kuthi akakwemukeli khuluma nomkhulu umanzini akucacisele okanye akucathulise akulekelele ukuthi udlula kanjani kuleso sigaba owazifaka kusona newethu baba utholakala kuphi mkhulu ngitholakala eThekwini ngitholakala naseGoli mhlambe eThekwini abantu bayakufonela abaseThekwini nabaseGoli bayakufonela bezwe ukuthi ungakuphi yebo baba uyafona uze ukuthi ngakuphi kulezo insuku bese ke sihlela nawe noma senze uhlelo ukuthi ufika ngolwesingaka kodwa ngiba khona ngesikhathi engithe ngiba khona ngaso ngiba khona baba asibonge kakhulu ke mbukelo wempunga yesintu TV ngokuthi ubukele umfanekiso oqoshiwe inombolo lezi lokuzibona zivela escreenini sakho ezakho umkhulu umanzini ngiyacela ukuthi niwuthathe umfanekiso oqoshiwe udlulisele kwabanye abantu ngoba nakubona uzoba usizo olukhulu bese sithi nje impunga Mina